ngenxa zebalala mungibiza ngamagama unyukubisi nami ngumuntu siyafana nje umhlupha umhlukumezi ngenxa zebalala mungibiza ngamagama unyukubisi. Sikubingelele mbukelo siyaviva TV1 elamigama ngingo-MC Pholobaso Andile wakangcobo bathi ishidi limhlophe ufuza folela amashe amahle ngathi azoshumayela upropaganda yasabeke isiqiniso singasuki irap erabhayo ngoba yaraphelwa lo ventombini zawaqeda imali bonke babuye babuza abantu mapholo bakwenze njani wagadla ngento ukuthi ngayiphethe ngabatshela athi umthambo wegazi lento mzangakini zayizolahla ubeetroot emashedi namhlophe akithi kodulele mfuka agqule amagqula ntombi yagqule emzeni abaleka nebeetroot lengane umngcwabo hlehlile angithi vele ngesonto elizayo sona sikhathi efanele wenzeke ngalo kodwa kusengenzeka uphinde uhlehle nganza kwethu inkunzi emafaka leyo okwengwidla ngamabala okuningi sesiyokuqedelela ngelinye ilanga kodwa ngisasho nangoku ngithi kunjenje kwenze bani kwenze nina kodwa inkosi yaloshuni yimi asungishosholozenile osukela namhlanje eNingizimu Afrika nginiphathele kakhulu ke la isihambeli sethu udokotela waziwa kakhulu ngamava okukhuleka kakhulu and ngamava ukuguqula impilo yomuntu engakamthinti shona ngomuthi kuthi kufika emthini usuke seyo excel udokotela ke ucele waziwa kakhulu ngelika mzulu ka4 indoda ethi mayihamba impophoma ilandelwe ujenga labantu abasuke bethi sicela ukuyothola ibusiso lapho nawo uguqa khona bese uthola ibusiso sithi kama grapes ama apula noma singathi ke obhatata sithi Gertrude noma beetroot whatever lezi zinto zonke mazibona zihluma zisuke zinaleya mpande suke ikhona phansi ekuyile akholelwa kakhulu kuyona ukuthi noma ngabe umuntu usomdlisa umuthi onjani noma ngabe umuntu usomhlolele indabazini noma ngabe umuntu unankinga enjani kodwa kuyadingeka ngelinye ilanga uvakashela amakhosi amanzi lapho khona ekuyokhulekwa bebusiswa kuguqula impilo zabo bese izinto yicaca namhlanje ke sikhuluma ngendaba enkulu ukuthi udokotela uma ethi uyisa abantu empophomeni usuke uyobenzisani asigcini lapho siphinde sibuka ukuthi iyini kwayona impophoma ibaluleke ngani bese sibuka ukuthi yena nempophoma bahlanganiswa yini asixoxele kafishane ukuthi ukusuka manje kuyaphambili thina sifisa ukuthi ngelinye ilanga asiyise empophomeni ngabe nini la khona ekuyiwa ngalo empophomeni dokotela omkhulu asikwamukele sikubingelele la ku Siyaviva TV1 ngemfudumalo nangenhlonipho ubingelele nabantu bakho sibonge Pholoba siphinde sibingelele abakhaya ngamakhaya lapho abantu belalela khona noma bebukela khona uSiyaviva TV1 yes dokotela ngiyazi ukuthi waziwa njengomuntu othi masefikile endaweni kube noguquko isho ngabe kuthiwa ngabe bekukubi kangakanani kepha walimemeza lika Jehova izwi izinto zonke ziyacaca kodwa ugcini lapho uyakhumbula ukuthi uNkulunkulu udala izihlahla wadala inhlabathi wathi kuyomila okuthile kuyokwazi ukulapha abantu lapha ngikwethu ngibona ama product engifisa ukuthi singaqedi singakhulumanga ngawo kepha ke singene ebunzini njengamanje singene sigxile sikhulume ngokuthi uma ungahlaziyela umuntu ekhaya osathi umuthi kimi awusebenzi kodwa uyezwa ngempophomo ucele umzukulu ka4 uhlanganiswa yini nempophomo manje usinike isithombe sokuthi isho ukuthini kuwena sibonge Pholoba impophomo le kulapho ngifike ngihlanze khona umuntu ngoba uma uwumuntu uqhubeka ukhula kukuni indlela yinde uhlangana nezinto eziningi ezihamba ziphazamisa inhlanhla yakho owazalwa nayo so kuyekubiza ukuthi ke if umuthi ungasebenzi ake sikise lapha empophomeni sami sokuhlanza sicela emakhosi namadala aphansi kwezizimo sicela emakhosi namadala asemkhathini nawaseyintabeni ukuthi akabe kunye nawo akuhlanza akuhlambuluke kunokwenzeka ukuthi ingenxa yabathakathi nokwenza ukuthi kwakhushula izisu nokwenza ukuthi walala nomuntu wayekhushula isisu nokwenza walala nomuntu wayekade ebulela umuntu zonke lezo zinto zayiphazamisa impilo yakho njenge masithatha sikufaka lapha empophomeni sikuhlanze before ngikufaka empophomeni kufanele ngiqale ngigeze imimoya mase ngigezele imimoya ezilwane kunokwenza ukuthi umuntu olala nesilwane vele ebusuku yonke lonto kufanele ngiqale ngiyigeze before ngimase ngigezile mase kuyimanqa ngiyofaka empophomeni so ngiyophehla inhlanhla emzimbeni wakho ukuthi ayivuka iphile dokotela omunye umuntu uthi ungeza kuphi ungeza njani ngoba phela nasempophomeni la kunamanzi khona ekuthiwa sigeza khona mhlawumbe ukusilandisa ngomehluko wokuba ngaphansi kwamanzi empophoma ehlela kuwe nokugezwa lokho okhuluma ngakho Angithi mangigeza Pholoba kufanele ngigeze lapha emanzini ahambayo ngisuse lemimoya ngisuse ukungcola okukwena uye lapha empophomeni usuclean ukuze inhlanhla ivuke phezulu impilo yakho
baningi abantu esengenabo lapha inhlanhla iyavuma ungakho ngeke ngithi njalo maku September inyanga yami yokuzala maku September kusuke sengibuyisela kubantu ukuthi inokuba kuwe mina owakulethelwe emhlabeni udlulisele kubantu okay ngo September ke ngisuke sengenza i-patient into hayi bonke abantu abeze ngo September kulokho ngibize u September 11 athi wonke umuntu ngomhla 11 asihlangana nempophomini abantu abafuna ukuya ekhaya sihlangana ekhaya siswala kanye sempophomini lapho abantu ngibe ngibahlanza khona Dokotela uzosilandisa ngalolu hambo la ngo September uthe date umhla 11 ngomhla ka 11 uzosilandisa kabanzi ngawo kepha ngiyafisa ukuthi sike sigqugquzele lo sekhaya oyinika ukuthi usekuzwile konke futhi konke sekuhlulekile bekuyiyona kuphela bengakayizami noma ilesa sigodlo sakacele ebengakafiki kusona udinga ukuthi ake khucululwe awasho umzukulu ka4 yini eyibhekeke kumuntu othi usekulungela ukuya empophomeni ulindeleni wena qala kuyena umuntu onjani oyalapha khona abantu abakhubazekile khona abantu abamhlophe khona abantu abamnyama khona abantu abayelo khona abafishane khona bade khona baya maslenda khona bayisidudla khona abaphuzayo abadakwayo bahlukene abantu abakhona khona bangaphuza bamakholwa too much uhlobo luni lomuntu yonke into ine type ngenze ukuthi kodwa ebusweni kaNkulunkulu itype ayikho olindelekile ukuthi engayisondeza nawe ukuze izinto zakhe ikwazi kumlungela asibheke izinto ekuyizona ezimenza uthi wamukelekile yabona uwona wonke umuntu owamukelekile lapha noma athi umuntu onjani wamukelekile lapha uma nje wena uthi ufuna umnyusa ibusiness lakho umsebenzi awutholi ufuna ukuthi abantu abakuthandi abantu banokunyanya enshemdenini abantu abakumukeli kahle lonto ke lesilento esifike sikulethe lapha empophomeni sami sokuhlanza uphathe inkukhu emhlophe phatha amakhandlela awu2 lento amakhandlela awu2 amhlophe kukodwa lokho inkukhu emnyama nenkukhu ebovu okay yes lokho yila siwe khona sesiyokuthi sikuthwebula ukuze uma bekujijela abathakathi bakujijele ihambi lento ihambi yoshaya lapha la khona le yankukhu emnyama nale nkukhu ebovu kodwa bathi ngomhla ka 11 ngithe asikakwenzi lokho inkukhu emnyama nenkukhu ebovu ngoba kuthatha isikhathi eside bayazi sesibuya nabo lapha bakubothi thatha isikhathi eside kangakanani so asikwazi ukuthi abantu bebaningi samsokwenza le nto ukuthi kungasithatha izinsuku mhlawumbe isonto lonke uma sokwenza lonto so kungcono lokho kokugeza lokho if umuntu efuna lokho lento kwenkukhu ethi ayingeke sebengishayile manje sebengishaya ngempela umuthi lento ifuna abantu ngala nangala noma kuthiwa abantu bafuna ukudubula ngapha bafuna ukubulala ngapha nangapha masishayile yankukhu emnyama leya nale yankukhu ebovu bawutshela ofakazi onesichitho olala nesilwane ebusuku onenkinga yamanzi kusingasese sakhe onenkinga yemizwa njengomuntu wesilisa akusasebenzi konke ngabe impophomini nalo yini iqhaza engalibamba ukuguqula isimo abhekene naso kunjalo pholo kungakho ngingakubeka ukuthi uma siya lapha empophomini sisuke siyobuyisela inhlanhla yakho uvela uzalwe nayo ngoba noma ngabe yini ebiyinhle eqaleni ebiyinhle eqaleni uzalwa nje ngoba ngikathi uzalwa zonke izinto zakho ziclean umuhle then ke mase ngobude bendlela mase uhlamba uhlangana nazo zonke izinto lezi zihambe zingcolisa inhlanhla yakho ziphinde zithubebeze ongathi indlela nje inyanga yokuzenzela imali noma abathandaza ukuthi phatha basise empophomeni ungamphendula uthini just ukuguqula isimo acabanga ngaso ngaleso sikhathi ngingathi mina uyadlala mhlawumbe akaka abuke i-page kaPholoba abuke lento i-page lami uyobona abantu labo abantu abalapha abanye baba ngibazi so baqhamuka all over Cape Town Goli Pretoria and they are coming back and bethi bayabonga yes ingenxa yani ingenxa ukuthi ave lento lena siyavele sayithatha nje emoyeni cha sangenwa yilento sayamukela kodwa kanzima then lento izinto sezenza nami Pholoba ngigcina nami ngithi ngingasazi understand sengithi lokhu bekwenziwa yimina ngempela uthola umuntu ngempela ngendlela sedlondlombele ngayo ngendlela sejabule ngayo kade efike ekhaya asikhulume ngento engisengayibona ngelilanga sivakashela impophoma uyisa abantu khona sike sikubone ungena emanzini uhlala uziyoqeda bonke abantu shokuthanga abawulayina nganani ungakazi uphumele ngaphandle kodwa before singene kuyona sibuye sizela ngaphandle sibona kukhona obhiya kukhona ogologo kukhona
okheveni lokho ngamajuba sibone kukhona izinyama ezosiwayo yonke lento yenziwa la kusiko lunilokho nalokuthi kusho ukuthini kusuke kwenzelwa abantu kungani futhi kungabuywa nakho ngoba phela ugologo kade sokubekiwe la umnandi akukhona bawufunayo so lezi zinto silandise kafishane ngale asazi noma usiko noma umkhuba noma umgomo before uzokuyongena ngaphakathi sibonge phela ukuthi nje ustrivele ngalapha okokuqala nje kuye kufune ukuthi ni siqale ekhaya esigodlweni okay lapha esigodlweni ekhaya sisuke siyobikela amakhosi amadala engisebenza kunye nawo ukuthi njena manje sicela ukuthi nibe kunye nathi njengoba sophuma sempophomeni abanini besikhwama abanikezi besikhwama okay njeni ke siphume sibike siphahle senze yonke into masifika lapha fune siphahle lapha manje sesiphahlela abanikazi bezizibakhe oh yes sesiphahlela bona ke manje plus nalapha sifika nabo ukuthi ne ababambane kulo msebenzi esizowenza ababambisane ube impumelelo ukuze sikwazi ukuthi sibuye nawo wonke umuntu engifike naye empophomeni kungakhona ukuthi wani hayi usalile lapha empophomeni okay le nyama esuke isidliwa ke kuyaphoqa ukuthi idliwe ibona bonke abantu noma into engadliwa lo othandayo nje hayi lo othandayo akuphoqi idliwe lo othandayo okay sike sibona kuyinyama ebovu kusho ukuthini lokho yini ngabi namhlanje mhlawumbe iKentucky noma ibani uyabona angithi phela pholoba abantu abadala abayazi ndaba zamaKentucky into abayazi bazi lenyama le eyosini kungakho nje izinto zizalapha siziqhuba ngesintu Dokotela umzukulu kaFongo ngomhla ka11 kuSeptember uthatha abantu bayise empophomeni uthi omunye mina nginejoyini yami engijwayele ukuyigqoka mangiyobhekana namanzi uthi omunye nginamabhayama obungoma engijwayele ukwafaka mangiyobhekana namanzi khona omunye uthi mina ngifuna ukuza ngiziswenkele ngiconsa uthi omunye hayi sengiyazi lapho ukuthi ngoba siyongena emanzini icathula ifaka ithini lapho imigomo nembandela ebhekelele idress code noma ebhekelele isimo sokuthi mina ngikhonze ebandleni lokuthi ubani ukhonze ebandleni lokuthi nanokuthi ke ulindela ukuthi abantu besifazane bebuke ngaluphi uhlobo ngoba uthi omunye akashonga ukuthi amabhuluko singawagqoki uthi omunye akashonga ukuthi singakwenza ukuthi kodwa manje usethi asenze ukuthi no sibonge pholoba lapha yabona lapha yapholoba umunye umuntu unezivatho zakhe okay ayikhuphale ukuthi abantu abadala bakubo bafisa ukugqoka kanje so ngalo sikhathi ke sekuvela ithubu lokuthi akayigqokele ivatho zakhe kungakho ezofika nazo ivatho zakhe sizibusise simgqokise simamuthu umhlanganise nazo omunye bevele sezigqokile ivatho zakhe kuukuthi uyabona akusekho ukuxhumana kwakhe nomoya oyingcwele akasaconnected sekufune manje sivuselele umlilo ukuze akwazi ukuthi aconnecte futhi nempahla zakhe nezithuba okay yes Dokotela asibuke lento mzukulu kaFongo ngifuna ukuthi uyinikeze umuntu osekhaya kucace ngoba akufuneki mase kufikwe lapha kube khona abantu abababazayo bethi kanti uhamba uzofike la kunabantu nje abayitshathela kudala bathwele bakholela ukuthi mabefika empophomeni fanele ehambe ejwabhu nqunu ehambe nje ngomthondo noma ehamba ngenkomo ngabe uyakwamukela lokho ukuthi abantu behambeze ngenkathi yobafaka empophomeni ngoba khona uthi mina yathi into yami mangiyithatha ngingayihambela zonke iguqo nezipophoma nani kodwa mase ngifike khona angibe jwabhu nqunu pholo lapha ya kwacele kwamzulu kaFongo mhlonishwa yes asikwazi ukuthi ungenza umthetho wakwenye indawo lo lento khona la uzokwenza lo wala angikwazi ukuthi upholoba nje angavelamba ejobhu nje phambi kwabantu besifazana kusokukhona nezingane lapha sothini izingane lapha kungakho isithunzi somuntu noma kuthi umuntu ngiyamgeza kunenkosombala lami lapha engibagezela kulona isithunzi somuntu ngiyasilwela ukuthi akangabonakali ekwesinye isimo ngoba bebona upholoba ekanje abambone ekanje ngizobuza lento mzukulu ka4 indlela ohlonipheke ngayo emphakathini owakhele naseThekwini nje namaphethelo kanye naseyigulini zakhe eqhamuka on different province lo mbuzo engizokubuza sengobuzela in general ngiyogeneralize for anyone ngoba izona zimo ngelinye ilanga eniyohlangabezana nazo lezi noma ezimcathamelayo ngiyazi ukuthi akukaze kwenzeka kuwena futhi angikuboni uyindoda engenza lolo hlobo lento kodwa ngiyibuziswa ukuthi kunabantu besifazane abathanda ukulinga abesilisa kunabantu besilisa abathanda ukulinga abesifazane kube nabanye futhi abathanda ukulingana ndlela yabo so kuyenzeka noma kuyoke kwenzeke so kuhle siqwashisane sinqonqe nabantu ukuthi mayeza keze ngenhloso ekusuka ibekiwe ngaleso sikhathi hayi ngalenye inhloso one ningoza kweninodwa njengezinyanga
uyinika ukuthi uzwana nabo bonke abantu kantona bakubuka ngenye indlela bathuma isiphalaphala sentokazi singena ngetight vele ivumelekile empophomeni mhlawumbe sengabhinca ke mayithanda noma engabhinci noma elizoba singenile emanzini lelo bhincanyana lakhe isithi ke into uma umkhulekela lapha bese manje lenga kuyithonto elenga nje kuyithonto ongafunga ukuthi uthwala ebusuku silala sibabili sivuke sibathathu mhlawumbe nina njengabantu abasigcotshiwe ngalolu gcobo niphebeza nithi lento ngoba noma ke siqwashise nokhona ukuthi nayi ifocus ekufanele ayibambe imishini uma kwenzeke ehlelwa isimo sokuthi lo wesifazane uselenge ithonto kuwena njengomholi ngaleso sikhathi khona ebandleni kuney'nsizwa engisebenzisana nazo ney'ntokazi engisebenzisana nazo if ukuthi kufike isimo esijika naleso ngiyabacela ukuthi ngicela bamthathe bamgudluza kancane athi lento and into enjenganaleyo opholoba abasuke behambele ilento impophomo ngibalithe empophomeni angibazi bathi ngisuke sengasagqokile lo mzimba ngisongugqokile oh yes angazi bathi ngisuke sengenye into ngisuke sengathi ngiyibhubisa angazi mina ngaze ngiyibone lonto ishiwe yibone bethi sosathi uyibhubisa usungasakwazi ukungeneka angimboni kwenzeka if ukuthi umsebenzi wabadala umsebenzi wabantu abadala ungakho kubalekile ukuthi ni uma sizoya lapha ngiqale singene esigodlweni sasekhaya sibike ukuthi siya lapha so into nje lapho usuba vele ubasefa ke vele lapho kusuke sengikusefa lapho kwala noma kuthiwa siza yona lokho emnyama noma yona lokho emhlophe ngithi ngikusebenza mina ngikusefa ukuthi nepholo ngesikhathi esithize kwenzeka ukuthi ubani usibani yonke lonto sithi siyenza lento le ube wazi pholo ngoba ulana nje kunento ethize kanje ukuthi dokotela ziyenzeka igameko abanye bathi bangena egodlweni zenyanga bese bethi inyanga ilale nayo omunye ngathi umkhulekele empophomeni bese khala ngokuthi nangu ubani engifaka umune okuphuphi kodwa siyabonga ukuthi uyakuveza ukuthi umsebenzi enonikiwe ungqokisa amadoda adala ukuthi into enjengalezo iqhele engakaqali ezinye ngangena emadivini nje pholo ezinye zezinto eyabanga ukuthi ningena mangena lapha empophomeni ngithwele abafana labo ukuthi abaqophe noma ingefoni ngisuke ngibalekela zona lezo zinto ukuthi ngibe nabo ufakazi ukuthi usuku ulwa nabantu basaphaza ngoba ngiyakwazi ukuthi ungomunye wabantu abakholelwa kakhulu ukuthi kulapho umuntu it's private and confidential kunjalo but i reality ithi ukuye empophomeni kanza ukuthi angazi kuyihlazo likabani nini angiboni isho ungakhalela kwabona ukuthi uthe wavela kancane kodwa ke kuyimfihlo yawo wonke umuntu ungathanda ukuvela ngesikhathi ungathandi ngaso asihlabele phambili dokotela asingene entweni ethi kunamndeni edibhikayo ngabe bayingxenye yabantu abamukelekile ekuthenini beze lapha kade beshadile abantu baneminyaka u12 manje sekuyaphela nje kuyalotha ungafunga ukuthi impela yiselotheni bengeza yini impophomeni ngakwazi ukubalungisa lesimo noma khona enye indlela enenza ngayo ukubuyisa lolu uthando bebe sesimeni sokuzwana ekhaya yabona pholoba ngisho ukuthi ni zikhona induku lezi ezingavuselela uthando kodwa before sivuselela uthando ake kuqale umuntu ageze yena ngoba kunesichithi esithize kunokukhalaza kwabantu abadala okuthize kungaba lo wesifazane noma ingalo lo wesilisa kungakho kugcina uthando lwabo sekuba nokudonsisana kwathi seliyaphela indaba yakhe kuyimanqa siya emthi ngoba singawufaka umuthi ufike ungasebenzi ingenqane asiqalanga sageza before uqale umuthi wenhlanhla noma intoni ngoba sikakhulukazi lapha ekhaya sidila nezinto zenhlanhla before uqale izinto zenhlanhla qale ugeza manje abanye abantu bakwathini ngimina asiqani ngogeza ukuze yonke into ikwazi ukusabela kahle okay mhlambe manje sibheke uma product ngoba sikulolu suku la ngomhla ka11 kuSeptember lapho sithi khona zonke emile imbila yaswela umsila ngokuyalezela abamanzi uNkulunkulu abafina ukumbona ngezenzo abenze sho ukuthi bayanikela kulolu suku la ngomhla ka11 ake sithole inqubo mgomo nemininingwane elandelwayo manje sifike izinombolweni esizoyishayela ukuthi yini ebalekile ngiphathani yini edingeka kimi yini engenza ukuthi ngikwazi ukuba ingxenye ngokufaneleyo ngaleli langa la ngomhla 11 empophomeni mhla 11 empophomeni into efunakalayo amakhandlela awu2 amhlophe inkukhu emhlophe uma owesilisa uphathe iqhotho uma owesifazane uphathe isikhukhukazi ukuze sambe siyogeza ngaphandle kudingeka amakhandlela awu2 amhlophe ongabili
bese kuba inkukhu ke emhlophe kodwa mawuwesilisa qikelela ukuthi kube yesilisa mawuwesifazane qikelela ukuthi kube yesifazane kunjalo khona. Okay, ayikho yini lento ukuthi nifike niyithenge lapha na usenze iphutha ke lo ubona ugedle ngathi lona kanti akulona usefikile ke ayikho indlela ukuthi niguqule noma into yakhe imani fail sengisho ukuthi akubona bonke abantu abazi kodwa bayifisa impophoma yakho ngoba kukhulunywa ngayo all over. No, siyakwazi ukwenza lokho kodwa ngithi umuntu akaqikekele nkathi sayithenga. Siyakwazi ukwenza lokho sinikelele ngemali emhlophe esiguqule esithini ibe yilobulili esisidinga ngaleso sikhathi. Kodwa umuntu akasuka ekhaya kahle eqikelele ubusise nala uthenga khona ukuthi ngabe iqhude yini leli nokubanika ke isithombe iqhude silibona kanjani esifazane isikhukazi sibona kanjani kuze kume clear ngoba bebuka nje la bafuna ukusukumela khona manje. Inkukhu le emhlophe eyiqhude iba nogedle engathi likhulu la. Le sifazane liba lincane kakhulu. Yes. Ama colors ayafana emhlophe. Okay. Yini elindelekile ke kumina njengomuntu othi ngiyeza it's for free une charge une fee ekokwayo noma lokho nixoxa ecingweni nomuntu ofisa ukuba ingxenye. Kungabe ngiyamlimaza uma ngizothi soyixoxa ecingweni kanti kufanele umuntu nje eze azi ukugeza apha ekhaya kupholobo ngokujwayelekile nje kule insuku nje njengoba namhlanje ngibuya khona nje u1500 ukugeza. Okay, yes 1500 ungene ebhavi nje la sekhaya. Yes, kodwa ngoSeptember usuku oluthize la September ngisokuliqokile ukuthi ngisoke sengibuyisela kubantu lola ngomhla ka 11 lela ngomhla ka 11 ngithe khona 500 rand umuntu ezogeza. Okay, yes, ngoba ngisoke sengibuyisela kubantu ukuthi ngebirthday yami uNkulunkulu wangiletha emhlabeni ukuthi ngelinye ilanga kufanele ngizozosiza abantu namhlanje ke naba labo bantu labo. Oh yes, okusho ukuthi ngo500 rand ilona bhavu nempophoma noma kunomehlo ilona bhavu nempophoma yonke process ngoba phela ngabe kuthi umoya ukhulumile kwena wathi kunika into ethile ingena kulo 500. Yebo kunjalo. Okay, asibuka ukuthi ke dokotela sihamba kanjani masiza kwena mhlambe ngeyibongo sibasuse nje phakathi nethika abantu. Yabona nje ume ulapha eThekwini emarket eClermont Rank ufika lapha eClermont Rank ucela imoto eziya efolweni eGolokoto. Mase ungenile emotweni eyefolweni eGolokoto uthi abakwehlise emgaqweni oya esikoleni ephindela bakwehlise ngalo mgaqo mase uyangena ngamgaqo esikoleni uzobona indlu yeposi esiyi-tuck shop njengamanje ubuze khona ukuthi kuphi kwamthandazo ucela bazofika ukukhombisa noma umbani uzomfica lapho bakukhombisa ukuthi nakho bekhombisa nje ngenzansi. Okay, mhlambe dokotela masingabuka ngeselibanzi ukuthi nanoma ngawubuphi umuntu osekhaya njengamanje ukhathazeke kakhulu kodwa inkinga yini emali. Ikhona imali ephathwayo ozothi abanikele ngayo khona emfuleni. Yebo ikhona le pholobo ngiyabona ukuthi uphinde uthinte lo post. Ngithi umuntu akaphathi amarandi awu20 rand. Shutha amarandi ashuma amabili. Yes. Okay. Lamarandi lawa amanye sonikela ngawo lapha esigodlweni ekhaya. Okay. Kuwona 20 rand. Amanye amarandi siwafaka emthini kunomuthi esingawufaki izinyongo zezinkukhu. Lo muthi lo la suke sigeza khona izilwane nemimoya nayo yonke into esuke ikwena. Asifaki izinyongo lo asifaki futhi igazi sifaka nemali emhlophe usigeza. Masiqeda ukugeza ngalomuthi lo onemali emhlophe imanxa sizokugeza ngalo osunenyongo ke yenkukhu. Yes. Kungena imali lapho. Then enye imali yileso nikela ngayo esibili lapha. Okay. Asibuka kuyehla manje impophoma phezulu komuntu. Iziphi izinto ekufanele zingithusa udokotela maseqala ukuzisho. Ngiyaxolisa ukubuza lokho kodwa ngenzela umbukelo sekhaya azi ukuthi kukhululeke kangakanani uma usuya la kwamsulu ka4. Abanye bathi somuzo sememeze ethi satanism usho ekhanda lami usempophomeni. Ngithuke yini maseqa iziphi izinto ongathi wena dokotela awuyi associate nazo. Abantu bazi ukuthi kusuke sengasewena ngempela mawukuthi khona sebeqala bathi hayi nabo bawumzukulu bafaka abantu abezipophomeni kodwa befike behumusha ngenye indlela noma sinikeze wena okuhuwe uma kuthiwa usufikile empophomeni. Angisho ukuthi khuleka but yini abangayilindela abantu biza bani wena. Mina ngibiza uJehova uNkulunkulu ophilayo. Okay, uyena uNkulunkulu engimkhonzayo lo uyena uNkulunkulu owadala leli lizwe uyena uNkulunkulu owangazi ngiseyihlwile isimo sikamame. Uyena uNkulunkulu okwazi ukwenza izinto zenzeke uyena uNkulunkulu engithi mangilimemezele lakhe igama
mase esibonakalisa ngezenzo kumina esibonakalisa ngezenzo kuwena. Dokotela omkhulu mangakunikeza only 3 minutes ngithi ngicela usebenzise ngokwanele to motivate and encourage umuntu osekhaya njengamanje osubukayo ezwe lentshumayele emfishane kodwa izinkulumo emsukumisayo ukuthi akeze Mpophomeni ngikunike nali ishashalazo ungathini kubantu. Into engayisho nje kumuntu ngingathi ni sango lensimbi elivalela impilo yakho lisengavuleka. Uma wena nawe uzosuka la ukhona uthi namhlanje ngikhathele ukuhlupheka, ngikhathele ukugula, ngiyagula angisindi, usukume uze Mpophomeni. Lapha ya kuyosuka konke lokufa, lapha ya kuyosuka konke lokuhlupheka, lapha ya kosuka konke lezinto lezi ezicindezelayo ebusuku, lapha ya labantu laba bathini kugijima inyonke eziswini zabo zifike zisuke ziphume lapha ya. Asikhulumi ngento pholoba into eyenzeka engasese inzwabethi nama ngizazi seyiphume kanjani kodwa wona sifike siphume lapha ya. Ngimkhulekela umuntu athi hayi siphumile lento nansi. Ningizimu Africa worldwide emhlaba wonke jikelele mhlawumbe uphesha kwezilwandle sibukela njengamanje uSeptember sekude kakhulu makuvuma ukuthi zangapha woza kwenye province woza udokotela ke ulapha kwaZulu Natal nganza kwethu uzozisho ngenombolo zakhe manje inombolo zakhe kubalekile ukuthi singabi nomona kulamadoda lokhethe MC Polobas iplendoda yeBhulantaba. Namhlanje ke sikhuluma ngeBhulantaba manje sikhulume ngamanye ama products silandise kafishane. Ngiyathanda dokotela ukuthi iproduct neproduct okhuluma ngayo bese uyiphatha ngesandla. South Africa awulaleli nazi indaba ezimnandi kulalwa kubabili bese nivuka nibathatha uthaphuzwana nje dokotela. Polo leli bhodlelana lubo 100 rand iBhulantaba le. Yes. Lenza iBhulantaba linikeza owesilisa ukuthi ni uma ethatha ithuba lokuthi abe senkonzweni nomuntu wakhe ahambe ibanga elide awuthatha 45 minutes ya ehour udrill intaba nje udrill mountain ibanga ukuthi ubhoko lakho aliqine alishise uhambe ibanga elide akubuza uma uthi hayi washintsha manje ungomtsheli uthi hayi uthi ngichathile ngisiklinile inyongo ngikhiphile kanti ungijikela ngeBhulantaba leli. Only 100 rand eBhulantaba lokuthi manenza ucansi kukhuthaleke kubaba futhi ebe namandla futhi angenagxile umama azathi cha hayi baba namhlanje ungikhumbuze ebusheni bakho usho njalo kunjalo ayizikuzelele lokho dokotela iBhulantaba aliyivusi lokho iBhulantaba lisebenza kumuntu induku yakhe evukayo. Ayi ngiyezwa mina shuthi khona kuzovusa induku uthi iBhulantaba alivusi induku. Yes. Silikhathaphi noma siliphuza aphi lenziwani kanti kuze ngikwazi ukuthi mase livukile ke lami lingene lishaye emhloleni. iBhulantaba leli ufike nje uthatha ushuzi ulithi uma uqeda kugeza kuseni ulungiselela ukemsebenzini lithi mase lihlangene kanje usuyalivula ulibeka la eminweni uyabuya lapho uzolikhatha la enkandeni la ngathi namaqhuqhuva khona phinde ubeke ikhathe yonke. Akube niyabona njalo bafana ikhathe yonke ungalitheli ungabhiqi futhi kakhulu umuntu bhiqi kakhulu ugcina umnomzana esedideka nasedakiwe sedideka uma usuthi wena hayi ayisebenzi lento ngoba ngivenga icoba umnomzana ovela ongasafuna ukuvuka ngoba yini uyicobe kakhulu ayifuni icobe kakhulu ifuna uyidinje kancane mase uzoyizwa ngani ke emini mase lento uzoyizwa ngathi lokhu intsontsotha kancane but ayizokuqhatha nabantu ni sifuna ukuyihwamba cha uzozwa nje ukonto eyenzekile ntambama uma usufika ekhaya uyageza ngensipho awusadcoba usuya egamini. Kubucayi kangakanani ukuya kowesifazane ngingahlambile lithi hayi ngiyakhwebula manje futhi linkinga ukuthi ni awumthandi lo ngoba phela ngoba ngingachaza ukuthi ni kuba nalokho okuncinza okuzwayo uyacabanga ukuthi laba bantu kune sensitivity ekhona ekhekheni lapha so manje uma wena uzoya ngale uthi uzoyibhugisa nje uzoyelavaza lapha ahlabele phambili dokotela iBhulantaba ke nganza kwethi lu100 nje kuphela. Yes. Manje uzoba khona ibhodwe liyavutha. Ibhodwe liyavutha abesifazane bayasmile ke manje bathi MC Polobas ulanda udokotela wethu. Silandise dokotela. La ibhodwe leli liyavutha lu100 rand na. Ibhodwe liyavutha only 100 rand. Yes. Ukhanje ngethi spoon thele emlomeni thatha iglasi yamanzi
uphuze noma mana ngikhangethe spoon inkeshezini le noma iliquid kuyimpushanyana kuyimpushanyana yes madoda umusubona kulento uvela ukuthele kanje awunange efaka yena udokotela mina ungifaka isinga ake ngifake master yeah usulapho udokotela ngibona kodwa unambitha nje awushusho nokuthi yababa hayi akubabi lokhu ungathi kunoswidana kumnandi bathi zonke into zakho injalo yes lokhu ukuphuzelani ke lokho yes ukuphuzela ukutheni kunomuntu othi meye inkonzweni abe namanzi amaningi kunomuntu othi meye inkonzweni uthothini akasamuzwa lo wesilisa okay ibangani ke kuyibangani ivuselela imizwa iphinde iqoqa kusale kome kweqe kusale kome kweqe nenyama zibuye afuna ukuphenduka itshitshi ngalomuthi awusuka manje ke abanye bawusebenzisa amanqende mase befuna ucross kanti manje umuntu wesilisa vela be imeme ngoba usuke sebuzwile lobumnandi mana dodola ngibone wena ukhotha kanti awusiwe wesifazane angithi uzwile phola uma ngithi iphinde ivuselele khona lo muzwa lo obanga ukuthi ni ukulangazelele bathi libido yes ihamba yolekelela lo lento leyo ukuthi ayivu so nami owamuzo sengivuselele ile nto manje okay ukulangazelele ukusiza kakhulu ke lona usetshenziswa kakhulu abantu besifazane qeda wonke lawa amanzi lawa angathi nawo yikhulu nje yes hlabele phambili dokotela ake singene nakuzimbisa lezi ake sibuyele kule mbiza le awusuka bathi inkunzi ayihleli yazi inkabi nenkunzi malanga lapha ngaphandle zikholela ukuthi fanele kube ojeko omngaka ukuze kuthiwe ayihleli kungani asiqaleke kusayizi nje lapho loba mhlawumbe ungasebenzisa inyanga yonke la one la yenza le lento le ivuselela imizwa kumuntu wesilisa ukuthi akakulangazelele ukuya ocansini inkunzi ayihleli inikeza ipower inkunzi ayihleli iphinde isebenze njenganesibango njenganesibango okay kanjani napho lokho uma ngike ngangena kumuntu wesifazane wase ufuna nawe ukungilandela ngeke ungilandele ngizothandana impela emgaqweni ko gateway wathwa kodwa mase nifike embedeni loqhuma impama qhuma uqhuba ngeke nilale inkunzi ayihleli ngithe mase isise ngiyipolice ngase ngifaka ugqubu lempama mana ndoda mana South Africa ile ndoda le ayilungile le ndoda le hokusibala awu ngeke sasithaphuza nje hayi ngeke kuhambe la khambe khona mina pholo yasho la khambe khona mina ngeke usahamba lapho ungahamba ngisathi kusomfana noma nje sengumnumzana uyasahamba la khambe khona mina asihlabele phambili doda hayi kunzima enye into uthothene kunabantu abatheni abantwana akanabo akabatholi but umama mhlawumbe unayo ingane amthola enayo Mana doda lamanje sibuye siqhubeke kakhulu ngiyanizwela nganza kwethu ubona ngibuza kangaka ngicila la mawuthi umuntu ngeke asahamba la kuhambe khona wena yes usho ukuthi ngeke livuke sanhlobo noma uzothe sengenile kodwa umama ethi lento yenzayo ngiyizwa manje soka phezulu kwami ungeke nje once wamqala wamwanga nje ukuthi selifuna ukulala yila uzoqhuma khona iqhubu wemadoda kuyabiyelwa lapha emnyanga biyelani wayithizo konakela lana kungakho kusebenza njengesibango lana kufanele ukuthi usuyamkhima umuntu wakho ukuthi ne awusafuni ukuthi ne alento alale nomunye umuntu ayi wenkinga nje usimana hayi ngeke bakiye uphuza nje ikota yeglass la uthi ikota yeglass uyiphuza 4 hours before yeah masoshona khona uma ukuthi ufuna ukulamanisa ukuthi uyiphuza 4 hours before uma seseli out uye gaming mase uphuza iglass yalento yamasi uphuza yona then ngesuzolamba noma uthiwa khona umjovo noma uthiwa khona noma khona impilisi siyadlula Hondoda manje usho ke sengihambile emhlabeni ufuna ukusala umama naye anikele phela ngento ngoba naye uyafuna ubumnandi uyoqaqa ubani nini kanjani ngoba sengimlokhile
uma kwenzeke ukuthi le video le ifinyelele kuyena emadlweni akhe Uzokucela kacele siyathi nisocephazapi kuvulekile ngoba ikhona nenye yabo besifoza bengingayibheka le nto eminyango kwasho manje ngiyocinga uvela ngifonela nginami ngisendleleni yabo yasala kanjalo ke ebizwa ukuthi imbokotho yesizwe okay yuza kwabo kanje imbokotho yesizwe ke isetshenziswa besifazane nabesilisa okay yombili isebenza ukuthi ivuselele imizwa kulabo besifazane ke isuke izokhipha even uthola umuntu osebenzise umjovo esemncane esafuna ukukhanda ikusasa lakhe Thotsele ufuna abantwana but abantwana abasathola uthi mayiphuza ihambe yokukhipha lonke lo mahluku nalolo gazi sokuvimbela lo blockage iqaqa yonke into iscreen isibeletho hayi inkonzi mfana kithi asikiya kuyazi kube kuya ngambe ngizothi singabe sisaqhubeka nawo lawo ma product wonke ukwathula ngoba le iyodwa itshela umuntu osekhaya ukuthi mawusahleli umkakhe yohleze edliwa amanye amadoda ukhona sokuma fanele sikhulume izulu zwakala isona isikhathi lesokuthi ungazi umuntu wesifazane yomthathela izinalito ufuna ukumthunga inkomo uma uhamba noma ulokhu ambekela amaphoyisa uthi awamgadi kulungile akaqome kulungile abamfuni ukumlahla phansi akagibele double bed mase kugijeliwe ayisuke leyo mpahla futhi umuntu wesifazane ngisola ukuthi uyena oba namadla kakhulu okuciliza uyena usuka enamadla kakhulu uyena usuka elwe impela umuntu wesifazane ngoba wangena kuyena yes eish ningizimu Afrika kade nanikhala amadoda ngicela senze kanje na into engicelayo bonke abantu abayifunayo lembiza udokotela bamfonela mase uyitholile nami ungifonele ukuyithola nje kwakho ngale kwalokho uma ukuthi uyakuziba nami ngifonele ngoba ngiyafuna ukuyimela ke le ukuthi ungifonelela nje mina ukuthi ngitshene yena ukuthi ubazibelana abantu befuna ukulokha yazi phela imishado ngakhona futhi ngahlala isikhathi eside ngeke kwenzeke nix but ngale kwalokho ke nayi ingcindezi odadewethu bana 23 years baqala ukuqoma bahlangana nabafana babathaphuza nansi into oh Jehova kanti umfana besazweyizwela into nje kungakho ngingathandi upholo ukwineza abafana abancane abafana abancane baneza ibhola ntaba yes umuntu agijima ibhola angithanda ukwineza abafana abancane lento ngoba ithanda ukujuda and isuke ilekelela kunabantu abano 45 years ukuthi umuntu useshaya u1 odakiwe alale kwasekuseni kusuke kuyinhlanhla ukuthi ekuseni mayivukile la akuyayazi impala ukuthi impala inkunzi eyodwa impala ingavalelwa nempala ezu10 ayi within an hour ngabe sizishoshosho zonke kungakho ngifake uqhubu lempala ukuze nawe ungashaya lo wani wakho odakiwe shaya u1 uphinde ubuye athi mama hayi ngeke sengathi sekuvulana manje mina wathi hlabele phambili dokotela konakele le ingenza ngithi ake ngiyibambe ngezami izandla ngani zakwethu sibe sixoxa hawu iyo lena ayu hawu ningizimu Afrika wacele lo bambiza uqonda ngqo awujiki awuna khona nakla yakho uqonda ngqo uqonda ngqo uzifo zonke naye kodwa uqonda ngqo esifeni eish uqonda ngqo angifisa ukumemezisa ukuthi uyasilapha nesinye isifo ngoba nizosona ihobhe nohulumende kodwa uyasilapha kona eish ngothiwa la uyasilapha umuntu nje othi nje yena angisho abantu abayeka amaphilisi umuntu othi akakawaqala amaphilisi ngithi mina akathatha amabhodlela abe u3 masihamba o-test abothi uzobuya nobani positive no negative osewaqalile simiyeke lo singamphazamisi okay asingamphazamisi kodwa angawuphuza naye ukumlekelela lokho kodwa angisho ukuthi akayeka amaphilisi mana ke kunesandulela kunesifuqo ukhuluma ngani la uma uke waya esibhedlela noma eclinic bakutesta kwathiwa upositive ngabe isandulela ngoba uyena qobo ngqo uyilento la iyaphela lonto uqonda ngqo malini uqonda ngqo 350 uthela imalini 200 rand la 200 la 350 la une cancer angithi sibalisi iyaphela nya la unesigaxa umuntu esifazana unesigaxa mana unalesi sifo ephinde bene cancer ngamphuza unesigaxa hayi ukuthi ayeka amaphilisi akhe angithi ayeka amaphilisi akhe unesigaxa elento
nginama proof alokho ukuthi ni nawe Mr Sorenso noma nangu lento uthathe lo muthi kade positive naka ama results akhe esethi negative yes unesgaga esibelethweni umuntu osifazane ngithi nithatha nangu lo muthi lo uphuze ngeke kuhlenjwe lo sigaxa sonyamalala siphele na hawo ngizaphethe man hayi unama goldstone kuthiwa uzohamba ohlenjwa la ama goldstone ayanyamalala wachama wabone naka la yes o jellyfish zonke uyacleana lo muthi lo uhamba uqonde straight la onenkinga khona uyisusa yonke lo nto le esuka inkinga kuwena kuyazwakala dokotela ke sibheke esikufishini esikhulu kuningi udokotela ngangakubala okwenziwa yilama products yes ngenxa yesikhathi so azwena ukuthi ukusondelana nocingo lakhe lolwazi olusha egcineni kuzokulekelela kakhulu ake singene la kusigubhu lesesikhulu uMahlabe Sifeni Mahlabe Sifeni yes okay uzifo zonke naye uyakwelapha baningi usubelaphile awathi umuntu nene drop mina bekune discharge mina bekunama ulcer mina bekunani athi ningaphuza lo muthi lo nga right basiqinisile futhi ulapha izifo eziningi uphuza nje ivali ezintathu ekseni ivali ezintathu ntambama uchatha once a week lo uphuzwa kuphela ivali ezintathu mase uphuza amaglass amathathu amanzi emva kwalokho njalo ubuya kochama uphuza iglass amanzi njalo ubuya kochama uphuza iglass amanzi lo uphuza once a week uphuze namhlanje kuyisonto uyozuphuza ngesonto futhi again okay yes then ukuthi unjombisile bengizothi mina mangiqeda ngaloko ngene kulo okay uthi ngathi suphuze lo kuyimanqu uzongena la kule mbizeti sithe umafika yona iyachathwa yona ayiphuzwa iyachathwa ngoba lo ufika ahambe yoqoqa uma eseqoqile ajije lapha eswini okunye kuzophuma okunye kuzokulibala lapha eswini kanti umsuthathe lo naye lo uchatha once a week size 8 nje umafika akhiphe zonke lezi zinto uma njengoba ngeke qathatha yes uma ufika qathatha enkingeni uyakhumbula isikhulume ngebhola ntaba ngathi awuvosi but lento iyakhuthazisa lo kufuneka ingqongqoze usase lapha epatrol ingqongqoze ingqongqo uzayino sidinga umama ke manje usase epatrol lo manje mawuyiphuza kho mama kuba njani ayizokuhlupha kodwa uzoza into ongazi mhlawumbe usuneminyaka wayigcina ayisikhuluma abafowethu abathanda ukushaya indlwabo bengayiphuza inokukhuthalela ukuyishaya indlwabo yabona into njengana leyo nje pholo yebo ungayiphuza kodwa ngibona ungazi ulento phuza umuthi ngenxa yendlwabe dokotela wayexwayo bathi health dokotela no ayikho health that igcina lento isikulimaza lo uyaphuzwa uyaqhatha ulento lo Mahlabe Sifeni abantu abaningi bawuthanda kakhulu ngoba usuba sizila ama-ulcer yes ivali entathu ekseni ivali entathu ntambama uchatha once a week la even umama wathi mina ingane yakhe angamashumazi wafike sezobonga mina sihambela ngodondolo sethini lo muthi lo ungisuse ku wheelchair ngibona sengihamba nje ngisiso yilo muthi kami naye no ngiyabonga ngithi ke babantu bayazi nabo uma sebenzisa ama message nama testimony ngithi mina ngibonga uJehova ophilayo ngoba mina ngithathe nje amahlamvu kufaka ungomunye wabantu ngempela ningizimu Afrika enokwabona ngelinye ilanga mhlawumbe fanele senze iplan ukuthi uye ubuye nje sizoshaya ivideo ukuthi sithi ake sicaphunele VN manje sicaphunele and I wish wenze live kwesinye isikhathi nabantu kuke ngene labantu obasiza ngoba vele nami ngufakazi nginawo ngempela umqingo wabantu abasuke bekhuluma ngama product akhe wena ongafune isigubhu wena ongafune kuya empophomeni wena ongafune ini ngeyibuma awuthembe nami uteste lama product ubuzo ngixoxa ukuthi le yasiza le ayisizanga kodwa ngine show yakho awukwazi ukuthenga abantu from different provinces ukuthi belokho betosile ama product akhe ayisuka man hayi nginomqingo mina noma voice note ngithunyelwa abantu from different places also bethumela amanye incwadi ini ukubonga nje lokho dokotela ngifuna ukuyifihla leyo le iyasebenza kakhulu yes no sesophethe siphethe ama product manje cisha amathathu mangenza iphutha maningana kodwa siwakhe kafishane yafuna nje ukuthi siwakhe kafishane lo yes lo usawuthi pholoba usawuthi wenyawo lo nginenkinga yenyawo uthusha ngephunga elimnandi yes
noma uthi unenkinga yenyawo eshisayo ejulukayo enezilonda ehlabe inaliti zonke lezo zinto nosawuthi lo uthele emanzini nje uthele isivaleni uthele emanzini uthobe inyawo uzizwa ukhathela kodwa but wathi ungasebenzi awashukanuka kahle nasestudio kade ungasebenzi thatha lo usawuthi lo uthele emanzini usukuzogeza ngawo ugeze ngawo kuyaphela lokho ukukhathala uphinde futhi uyakwazi ukuthi umuntu abethele ngawo egcekeni for isibambiso singakafiki thina bomfo ka4 uthathe nje ufake nalamanzi ekhandle libovu nenaliti shaya yonke lo moya la insipho le yomzimba omubi nomzimba ukuthi uma uqeda kugeza uthola umzimba wakho uyababa noma uyaluma thatha le nsipho le iyaphela yonke leyo nto leyo le nsipho le uma uneqolo libhlungu yanqanisa isimbizi thatha le nsipho le uyibhubhudle uchathe ngayo iyaliqeda lonke lelo qolo libhlungu ikwenza ukuthi uthandeke amanzi lawa amanzi abusisiwe enza izimanga angenzele izimanga komunye umuzi bangifonela ngalo ngizophendula ngithini bathela amanzi bachela ngawo mabechela ngawo bafonela umuntu ebusuku ngabo 3 uthi iphumana nibaleka amanzi agcwele umuzi wenisuvele ngokhakhaya uma iphuma uma khona akho manzi la aphuyele empedini aphinde lo afona athi hayibo uphumani bona ngaphuma hayi bavele bamzile ekseni bambona ngombuza ngabo 9 hawu ubona amanzi ade bekhona amanzi athi base befonela mina badokotela asazi chelela amanzi akhona ngimi naye ukuthi ubezoganga lamanzi lawa avela aphenduka abezima agcine engasakwazi ukungena ozokwenza into yakhe khohlwana uyena uwabonile amanzi uqinisile nina nowabona ngeni wabonile lamanzi lawo uyakwazi ukuchela ngawo uyakwazi abuyisa inhlanhla yakhe acacisa amaphupho ngoba ayikho into ebalekile ehlula iphupho ngoba iphupho yilapho abantu abadala besuke bekhuluma nawe eqobo ngqo ihlula ngisho ukuthi uhambe uze kuthini uzohlonda iphupho ngoba yilapho nje zonke into ecaca namaphupho uma uvuka ekseni thoda awusakhumbula lapho ngeke ungalikhumbula uzokukhumbula noma kanjani kuzoba umabhiliyoni uyahambisana kakhulu nempophongo babukise ukuze bekwazi ukungawubhesi yes umabhiliyoni ulento ulekelela kakhulu abantwini abagembulayo abantwini abafuna imisebenzi abantwini abafuna ukukhulisa amabhizinisi abo umabhiliyoni nje isuwasho senhlanhla yemali sibuyisa inhlanhla yakho owazalwa nayo uyakhuluma nawo mabhiliyoni uyawukhulumisa umabhiliyoni ngekathi uqhuma ngawo uyakhuluma ngawo ngekathi ugeza ngawo uyakhuluma ngawo ngathi ukuphalaza ngawo uyakhuluma ngawo ngathi ukuchela igceke lakho lonke leli noma ngaphathi endlini umuntu uhlala emqashweni uyakhuluma nawo umabhiliyoni uyasebenza abantu abaningi ngiyokudlulisela amapholo ama testimony umuntu ngihambile ngodlala ilotho ngihambile ngodlala ecasino ngibuye nemali ngibuye nemali abanye bazobangipha ngipho 10,000 no 5,000 yabo konke athi umuntu ngitholile i-tendencies konke lokho kwenziwa ngamabhiliyoni so omunye umuntu athi ngusebenzisile umabhiliyoni bathi ngizange ubone umehluko ngithi mina lalelanga umuntu unenhlanhla lo ake siqale sami sogeza mase ubuyela kuyena amabhiliyoni then mase uvela kuliqhu ngelina zonke ngoba kwezinye isikhathi ezinye izinto zenhlanhla kuyefuna uqala uziwashe kuba ngingene into zenhlanhla la usikoma amabhubesi bakhulume eqaleni mapholoba uyakhumbula ukuthi buyinto lento lesugayiwe manje uthi uhlanganiswa no ufake no cheppies le cheppies mase uhlafuna uqabule lo wakho uvuselele uthando ngaphakathi agcine sekuthanda ngenye indlela noma kuukuthi ufuna ukukhuluma nabantu noma ukuthi ufuna uya ku-interview noma uthiwa uyecaleni criminal court labor court ikuyile into lokho osemsebenzini yakuyi-hearing faka lo lento emlomeni ungafana nochephies vele ufake nje uzwa kanje omncane futhi ufaka uzwa uhambe ukhuluma nabantu uhambe ukhuluma yoqula icala lakho iyokusiza kakhulu lokho umuzwa wakho umuntu wakho uqhube nochephies ukuze umuntu wakho angezwe lezi inhlayo zalomuthi lo uthi hawu wakaqabula kwane inhlayo zomuthi manje akubamba ukuthi usamthakathi kanti ingcono ukuthi ufaka uchephies athole ina amathe kuphela azwe lapha ayisafuneki lento mapholo ukuthatha lento imithi ufake uvuvuzele endlini ngoba abanye abantu bamanje sebewiki imapholo so ungani vuvukele aphathe isifuba avela shona ivele ivuke lezi zinto lezi dokotela la hayi mina sisamo sebukhulu kabi mina lana inyongo sibeka eceleni la ikhiphe injongo benjalo la ikhiphe iqede yonke uvuke ku fresh la amaphilisi enyongo lawo amaphilisi enyongo la amaphilisi enyongo but phela lidayiswa liba lodwa kanje ngiyezothola nje kuyisafu ngiyeza nje kanje ngo10 rand okay ngihamba ukhipha inyongo la noma athiwa uthi wena hayi uphuza lokho uhlobo lezi zokhipha azikhiphi la ngeke ngakhiphi igama lawo amaphilisi enyongo uma wafuna nje noma ungifonela noma ungWhatsApp ulicela iphilisi lenyongo okay
Dokotela sibheke inombolweni ngenxa yesikhathi umfundisi wami ngiyabona uDark zami kahle. No. Yes. Kodwa mhlawumbe siqale sigqugqubezela abantu ukuthi impophoma ikhona ngomhla kabani ama direction futhi usiphinde ngawo bese usinikeza ke inombolo zakho. Sibonge Pholo. Impophomo ikhona ingomhla ka11 kuSeptember. Bengiyothanda bengiyofisa ukuthi sonke siphelele lapha ya kwacele efolweni sisose siswa kanye kanye ngoba kubalekile ukuthi sibikele abantu abadala lapha esigodlweni usame nje yonke into singabukhona igaba ezizeqayo ukuze yonke into yethu ihambe ibe clean kahle. Uma ufuna ukuya empophomeni kubalekile futhi ukuthi ungifonele ubhuke uma ungangithola ecingweni ungiWhatsApp awukho WhatsApp engabuyeli kuona. Usuka kuphi nakuphi musu ufikile eThekwini enkabini yeTheku nje ubuze Clermont Rank bazokukhombisa Clermont Rank bathi nansi mufike Clermont Rank uthi cela ama taxi aya efolweni eGolokodo mase ungenile phakathi eTaxini uthi ucela abakwehlisa emgaqweni oya esikoleni ephindela bakwehlisa lo mgaqo lo ungene ngalo umgaqo yesikoleni mase ubona indlu eyiposi eyayiyiposi sithatha shop jamani uzobona ngamagobhoza eyiposi eceleni kwayo ubuze khona noma ingane noma umuntu omdala nombani uthi kuphi kamthandazo ucela bazokutshela bathi lapho seduzane. Siphi inombolo Dokotela? Inamba yami iyafoneleka iya WhatsApp ithi 072 037 7549 7549. uDokotela utholakala ngekhathi zomsebenzi. Sikhola ngekhathi zomsebenzi. Ngoba manje ayibahluphe bafuna ngo12 nango1. Sibonga kakhulu Dokotela kuba kanye nawe uNkulunkulu akubusise ngathi konke ngahamba kahle ngomhla ka11 ayidibana empophomeni. Ningizimu Afrika abantu abaya empophomeni kodwa ke nizwile ngempahla enkulu only 200 rand. 200 rand. Uyabiyela futhi uyathaphuza. Yeah. Sibonga.